gijima amahasha angasibhayidla ehlathini. Malume ehlathini. abantu abasakwazi matatasela hayi Abasangiboni. ade bagcina abantu Bantu ba. ade bagcina Madoda. kodwa isicefe sabo hayi isicefe sabo hayi ya inkinga yabo abafuni ukusilandela kuthi no ku YouTube Abafuni. hayi abafuni matatasela abasilandele ku YouTube Awunasilahla manje. hayi Ambani nathi bantu bethu nathi sinathi. yazi einsukwini khona ivideo engayifaka ku YouTube mangiyifaka le video yabuka abantu abawu4 hayi yahlala nje isonto ngifakile iyagoba hayi ngikhathe ngifaka ku TikTok abantu bayibuka bonke abantu beyitangazelela le video le video kade sithi ngifihlile ku YouTube abantu abayinakile bayibona kodwa ku-YouTube abayilandeli. bazosala ey'ntweni Abazosala ku-YouTube mfethu siyatholakala khona. phela Sibatshelile kuyavidiyo mfethu abangasilahli sambani sibakhiphe ey'nkingeni siyabaphilisa. hayi Ngikubona nje ngaya le nduku. iyiphi le nduku ehlanganisa la Induku ephekwa ehlanganiswa lana mfethu ngogeba hlangana umhlabathi. Induku yomsebenzi nenhlanhla nje ukuthi iy'nhlanhla nje zidlalele kuwena into eyisitefu. Yabona? Uzuze uthi awungabuya futhi ekwena sitefu iy'nhlanhla. Kwenzeka kube muhle egazini uthathwa awushanda nabo eluku. legxolo oluqobayo ilana Lexolo leli. Ngibatshele imvelaphi yalexolo labantu bakangile bathi baskeme into zethu. Sengizwile abantu babalandeli bengitshela. Ixolo leli lithakiwe kodwa ngeke ngibatshele igama lakho ngoba baskeme izifo. Labo abantu abalaphayo. Uyabona? Bafuna ukudla ngey'nduku zabantu madoda umuntu akadle ngey'nduku yakhe. Angadli ngey'nduku zamatatazela umuntu. Ngoba lokho kuyomgwebe lozindaba. kuyomgweba Umuntu akadle ngey'nduku zakhe. Ngoba ngeke uze uthathe nawe impilo yakhe ipakele umuntu. ngeke Isipho sokuziphilisa lesi sokuphilisa qinisile yabo. Ngeke ngibatshele lexolo leli xolo uma ngilithaka uyathandwa abelungu la ilo msebenzi nokuphatha enkampanini ngoba phela ngibuye nguthi kancane matatazela ake ngibuze kehle awukumuka kancane ubuqobo ikhona into ekuthiwa isikhafulo somsebenzi Hayi bavu angifuni ukudlala ngawo. Angazi ngisizwe lo ngaka. hayi angikaze ngisizwe matatazela Bavu angazi ngisizwe. isikhafulo somsebenzi ukhafula umsebenzi Hayibo. ngazi induku mina yomsebenzi Umuntu ozoyisebenzisa idlala egazini. Uthola umsebenzi. ngibatshelile kwathi hayi boshwe ubungazi Hayi bona asikho isikhafulo somsebenzi lo muntu kodwa uzolonto yokudlala ngabantu hlambalaza bela. Isikhafulo somsebenzi. asikho isikhafulo somsebenzi Isikhafulo sentombi. mayethi khona isikhafulo somsebenzi akabali induku ayihlanganisayo kuleso sikhafulo ngoba nesentombi unenduku ehlanganiswayo ezenza into ethize entombini Nanokuthi ke mase sikhandile isikhafulo somsebenzi usithuma kubana usithuma kubani isikhafulo ujoyothi. hayi ngithe mangimbuza lokho yazi wathi kukhafulwa wathi ukhafula imanager okusho ukuthi phela makunjalo ngabe sonke siyasebenza ukhafula indoda asikho isikhafulo esinjalo manje wena matatazela abantu sebajwayela labantu abadlala ngabantu manje labantu abadlala ngabantu bayazi ukuthi abantu bayanqena lezi zinto zesintu ngoba into zesintu zifuna ugqume uphalaze ugeze uchathe manje kuyazi ukuthi iningi labantu bamanje bayayinqena lezi zinto sekuvela umuntu abuke ukuthi asho into ezonqamulela kanti ayikho ezulwini leyo kanti futhi umuntu odidekile ufana nomuntu ongazi kanjani na uzovumela umuntu ngoba yena uhlukumezekile ufuna usizo madoda ake niseni hlukanani udlala abantu asikho isikhafulo somsebenzi asikho isikhafulo somsebenzi selongazayo ngizalwa amakehla ebathi umunji mina izongitshela asikho no ngikubuza ngamabomu lo mbuzo matatazela ngoba ngithe mangiyiphikisa le ukuthi hayi isikhafulo somsebenzi asinaso futhi into engekho isikhafulo somsebenzi into ekhona induku
uzohlanganisela induku uyisebenzise kudlala igazi lakho igazi lakho ehe ulwazi lenduku indlela ethakwe ngayo Yes. uzakudlalela kanjani ngezinto zakho no lo matatazela ngibuye ngingabablame abantu yazi ngani khehla lami kulesi sikhathi samanje sekwagcwala abantu abadlala ngabantu abantu abadlala ngabantu ibona abaningi okudlula nina enisebenza ngeqiniso manje abantu ngendlela ngokungazi bagcina abantu bekholelwa kulento engekho bazi ukuthi iyona wena uma uqhamuka nento okuyiyona ubatshena ukuthi cha okuyikona ilokhu bayakulwisa uliswa ibona abantu lapho awulwiswa yilabantu abathi siyayenza lento uliswa abantu laba bakholelwa kulento engekho ukuthi ayikho lento bakulwise bathi ayikhona vele ngesikuvimbe uthanda wakho wena kufaniswa ngemali okwakho osithola vele sikafuna isijalo angitshela ukuthi mina ngiyafela nayo ishubi yasho nathi abantu siyabasiza lapho baya ngiye ngathi mina ngifuna kuvelo yedwa othi unathi isikhafulo somsebenzi sithakwe kanjani no ambeke la sibeka abantu ababili la ozosebenzisa isikhafulo somsebenzi nozosebenzisa induku kudlala induku egazini bahambe bayomaketha labantu bonke labantu uma beyomaketha abazomaketha la makwabala eDurban abazomaketha la bazoya eGoli bayomaketha eGoli sibuka ukuthi osebenzisa isikhafulo somsebenzi nosebenzisa induku bangakanani abaphuma ivoti esebenzisile ngoba phela shuthi isikhafulo mawuthi usebenzisa isikhafulo phela isikhafulo shuthi uzokhafula uToyota phela kanti induku phela uma uyisebenzisa isegazini kwena lokuqala muthi uma isikhafulo fanele uzisho wena uzisho wena mina bani wakabani ngithi kubani wakabani uzothi uToyota wakabani hayi batatazela abantu siyabulala ke isikhafulo ngifuna ukubaxwayisa ngazo ngoba ngiyabona ngathi kuningi uphikisana ngazo khona lento engifuna ukuyibuza kulabantu abalapha yazi iyeke ayibuzi bayeke no uzosuke uba expose ukuthi abazi no uzosuke uba expose ukuthi abazi ukuthi ngesikhafulo no khehla lami abantu ngendlela okuhle ngakhona kubona bagcina bekholelwe lento engekho bethi khona wena uma uthi cha lokho asinakho bakubona ngathi awazi lutho wena kanti ubatshela iqiniso thina sikwazi ukuqola umuntu manje fanele ngiqole ngifike ungayazi hayi asikwazi manje ngishawota kubantu ngakunika engasebenzi no ngiyabonga khehla lami kwande khehla hayi kululeka ngalomhlabathi abeza abantu